Ukuthola ke kabanzi ngalempi eyayiphakathi kukaZulu namaNgisi sixhumana nosomlando ubaba uManyosi Mbatha. Mhlanishwa sikubingelele indabeni la ku DTT sibonge kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi ngosuku lwanamhlanje. Nkosazana, angikale ngikhuleke endlunkulu bayede silo somhlaba, ngikhuleke kubatwana. Ngibingelele wonke umuntu okhona kwaZulu Natal, okhona eSouth Africa. Ngingakhohlwa nala engibuya khona kubatwana bakwangenitshini. Ngiyakhuleka. Yebo Mbatha. Akuxoxele nje umbukeli ukuthi yini lena kangaka yacasula uZulu waze wacasuka wathatha isinqumo sokuthi hayi uyahamba uyolwa. Oh sorry. Kahle hle isiqalo sala siqala la. Kuthe ngesikhathi kusabusa ingonyampande yakho noDwingu. Abelungu bamshintsha umqondo ukuthi akabike omunye mhlambe abazokwazi ukuthi bemcontrol ngoba ingonyama icetshwayo yayibukeka ingenazi impawu zokulalela abelungu. Ulokhuzana ingonyama umpande yasikhetha ke indlovu enesihlunti umbuyasi. La faila ke iqhinga lakhe ngokuthi yadumelana endonda kusuka. Waphinde wazokhetha umthonga einganeni zakhe, waphinda futhi kwafeyila lokho. Kwabe secacela noma ubani ukuthi vele umuntu okhonjiwe ngokwemvelo noma ngokwenyanya umntwana ucetshwayo. Lokho nje ukukodwa kwenza abelungu babe nento ethile emqondweni yabo. Kutheke noma esehlezi ucetshwayo esihlalweni sakhe baba neindlela njalo wasonke isikhathi zokumgcona. Okokuqala izwi laselibelikayi phakathi vele. Okokuqala balokhuzana bafaka inkolo ngendlela yokuthi umuntu oganwe isithembu wabe wrong ngaleso sikhathi. Umuntu obhincayo ufanele noma ubhince mhlawumbe ufaka amashethi nyana ngaphezulu ufunda uqoqa ngalendlela yabo. Yebo. Kwaba ukuthi ulokhuzana usihayo wakwaNgobese wayeganwe isithembu ukuthi ke emakhosana akhe uma ele endlunkulu kukhona abambhekele elapha ekhaya lakhe. Kwase ukuthi umamncane wabo wawela waphesheya kuthukela wayokwenza ke okunye okuphambene nomthetho. Bawela ke laba bawombulala amadodana. Wathi ingcuce intombi anti qala kwakuthi makunentombi ngokwebutho zibuthwe kubuthwe nabesilisa. Yebo. Uma kwenziwa kanjalo bese niganana ngalokho kubuthana ke. Yebo. Zakuphika ke intombi zengcuce zathi cha ucu alilingana entanyeni. Kwafanele ukuthi ke izwi lengonyama ke lalingabuyele emva lilambatha. Kwafanele ukuthi zisiwe kwagoqanyawo lezo ntombi. Yebo. Base kuthi ke abelungu kwase kuthi nge17 zika December khona lapha bathi i-ultimate time tree kuyila ababelethe khona ke imithetho okufanele inkosi ibuse ngaphezulu kwawo nanenhlawulo kwakufanele ukuthi ikhiphe. Yebo. Inhlawulo isikhiphelani manje? Inhlawulo ekhiphayo ngeyokuthi ayifuni ukulalela akafuni ukuzwa ingonyama lokho. Yes, yebo. Abakushoyo. Izwe likhona njalo liyabuka. Kwase kuthiwa ke kufuneka ke alethe amadodana kaSayo, umehlo kaZulu nomkhumbi kaZulu. Alethe inkomo engaphezulu ka200 ezimhlophe inyoni kayiphumuli. KwaZulu ke kunenkomo ezimhlophe bekuthi noma nje ngathi ematshaleni kunenkomo emhlophe. Yebo baba. Mayisikhule ngokwanele ukuthi ngahamba isuke lapha enakhe khona iyofika esigodlweni ngizothatha amadoda endawo niqhube nise khona. Yebo, yebo. Inkosi isofika inike imbili. Uhambisa yodwa emhlophe wena uthole imbili. Wena uthole imbili. Sekuyizo-ke lezi inkomo amabhuna amangisi aseyifuna. Yebo, lezi inkomo zekhethela. Zibizwa ngokuthi inyoni kayiphumuli. Lezi inkomo ukuthi zazingekho olundi beyihlala ngokuhlala behlala ehluhluwe ngokwesigodlo sakhona eMthekwini. Yebo. Kwafanele ukuthi makulokhu khulunywa ke ngenxa yalento esikhona nokuthi inkosi ibusa kanjani emqondweni wayenkosi kwabe kukhona ukuthi no angihlawule nginikeze laba bantu lento abayifunayo ukuze bengabe lokhu bengihlupha. Yebo. Ngaleso sikhathi kwakade kubuthwa ingoba makhosi. So plus or minus babela ku 23 to 25 years. Ngokweminyaka. Bathi ke cha lingabacoshwe izinkukhu kunokuthi kungathathwa inyoni kayiphumuli iyonikezwa amadube babizwa amadube ngaleso sikhathi. Hayi njalo neyodwa nje inyoni kaphumule inyoni kaphumule ezingamakhulu amabili. Ezimhlophe qwa ingenabala ndawo. Bakithi. Wathi hayi ngempela ngasakufile abayoyithatha behamba phezu kwethu sesifile. Yebo.
Awu cha ke umkhandlu icabinet yenkosi nalo kabeka bebe khona bathi no akwenziwe kube khona bathi hayi nenkosi ke imidolo nathi no sogibela phe kwabo ke vele waqala kanjalo ukuthi no impi wasuka kuZulu washona khona empini kwathi ke ngezi 17 kwakukade kuvele kuqondene lento kunomkhosi welokhuzana ngoselo yebo avela amabutho akhona ngoba enye into yacasula kakhulu ukuthi bathi isilo asihlukane namabutho angabikho amabutho ayingubo yesilo uma ungabheka nje isilo singahlala kanjani nje sisodwa nje engekho amabutho fanele ukuthi ihlezi okhalweni impela sinqunu amabutho yingubo yenkosi bathi hayi inkosi hayi ababoyithatha sesifile nge17 kwaphunywa ke ondini yebo kwayiwa kwankomoningi lapho kunamadlenza khona emakhosini amakhosi awu7 yebo kuyocelwa nakhona kuyophahlwa yebo wasuka ke ngalezo 18 maqedwa lokho ke yakhuphula hayi baba uManyoni ngoba usasekhona uzoba nathi nje uhlelo lonke sophinde nje silokhu siqhubeka lenkulumo yethu sinika sibonge kakhulu ngomlando wakho lawo ke mbukeli usomlando uManyosi Mbatha sibonge kakhulu kuye ke ngoba sizazokhuluma naye futhi ngokuqhubeka kohlelo.